Lezike izindaba 1KZNTV oyifundela usamngiliswa kaNqulunga ngikubingeleleke mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Ibekwe endlini yayo yokugcina induna yesilo imiphakathi yaseMgungundlovu ivale kwemigwaqo ngeMbhikisho kanti-ke umphakathi ukhala ngesimo semtholampilo. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSihlezi Kalala usedalule ukuthi kuNgqongqoshe amaphoyisa kuzwelonke ubheka icele usejubeke ithimba lamaphoyisa elikhethekile lizophenya ngokubulawa kwabaholi bendabuko nabezombusazwe kulesi sifundazwe. Ukhuzeni kusho kanje enkonzweni yomngcwabo kaDokotela uDumsani Khumalo odutshulwe wabulawa ngeledlule ebuya kemkhosini omhlanga kwaNongoma. Uchazwe njengeqhawe nanjengeshabasheki semfundo uDokotela uDumsani Khumalo obeyiso lesilo aphinda abelibamba bukhosi kumkhandlu wenkosi esizweni sasoSuthu kwaNongoma. Isibeka kabi lento futhi ibeka kabi umphakathi ukuthi abaholi okumele bavikelwe imphakathi babulawe kanje. Abaholi abamakhosi, izinduna, amakhansela. Siyafuna ukusho ukuthi kunethimba elikhishwe uminister naleli cala kunabasuke kwiprovince ukuthi beze bathathe over basebenzisane nama-police stations aseduze kukwazi ukuphenywa ngokujulile ukuthi kwenzekini. But zonke lezi zehlakalo kunethimba eliholwa nguGeneral Umkhwanazi ongucommissioner elingaphansi kwakhe elidila nazo zonke lezi zinto uku-investigate wonke lama case. Umndeni kaKhumalo kanye nomntwana kaPhindangene nesilo samabandla wonke uMisuzulu kaZwelithini badumele kakhulu ngalezi indaba zokubulawa ngezikhulu esingaka ihluku kwakhe uDokotela uKhumalo. Cha kaze zasho lutho nje ngeinsongo. Nathi sithukile nje kubona baba efaka lolahlobo noma ehamba lolahlobo olubhlunga kanye kangakayana nakuthi ebudaleni bakhe uthi angihamba ngalelo hlobo thina bomntu academic owacela isilo sizomlekelela kusekhona kusilo babu uZwelithini waqhubeka nomsebenzi ngoba uphatha umkhandlu wesilo asimaze nezitho asenezitha asiwazi unxa wakhe akazi sikhona into abaxabana nabo simangele somndeni. Kambe umuntu uqala kuphi nje uzwalisa ukujula kweminjunju isizwe sikaZulu esiyizwayo nesidlula kuyo. Ukubulawa kukaDokotela Blasius Khumalo kusithinte ezibilini zezinhliziyo zethu. Kuyikulahlekelwa okungachazekiyo. NjengoNdunankulu womdabu wesilo kanye nesizwe sikaZulu, ngizwa umthwalo onzima osizi osemahlombe ami njengoba ngedlulisa amazwi enduduzo esilweni ingonyama yethu uMisuzulu kaZwelithini njengoba ngiphinde ngiwadlulise emndenini wakwaKhumalo kanye nasemkhandlwini waseNdlunkulu oSuthu. Ngedlulisa amazwi ami enduduzo esizweni sonke sikaZulu njengoba sife olwembiza ngokulahlekelwa saphinde sashelwa umthombo omkhulu wobuhlakani kanye nomeluleki wezinga eliphezulu lobuqotho. Ufaka biki umntaka Khumalo namhlanje ngoba siyambuza uhulumeni ukuthi hawu hulumeni igama liphuma lithi kuyokwenziwa umcimbi wengonyama liyaphuma igama lithi kuyochitheka igazi. Ngiyabuza-ke ukuthi njengamanje uhulumeni usekuphi nalomuntu wathi kuzochitheka igazi ukuphi manje ngoba noma kungathiwa kuvela isandla esinoboya
kodwa sifelephi sifele ngenxa yakho wena owakhipha igama wathi yochitheka igazi nanto-ke sekuchithekile. Okwamanje akekho besakhalelwe ngamasongo kaSigonyela malungana nokudutshulwa kubulawa ngehluku yena udokotela uKhumalo. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilane kaMzimba uyideleli wafakaza nokaCebekhulu ngwagqikazi kwaNongoma. Abechithiwe amaphoyisa kwembhikisho eMgungundlovu abahlali-ke basemjondolo kwaJika bavale kumgwaqo bashisa nezingodo bekhala ngokuthi-ke sekupheleke isonto lonke uhlezi ngobumnyama bagcinyelwa-ke ugesi ngaphandle kwencazelo. Bathe-ke babone ngathi-ke kufanele kuphazamiseke ukusebenza kwedolobha kube nodlame ukuze-ke uhulumeni ezolalela izikhalazo zabo. Kanti-ke kwesinye isigameko lokushini imbali umphakathi kumvale umgwaqo washisa amathayi ukhala ngokuhamba kagesi okungenabo ubulungiswa. Lo mphakathi-ke uthi-ke uma ulibikela ikhansela libashaya indiva selokhu-ke baligcina ngesikhathi bolivotela kukhetho lohulumeni basekhaya nonyaka. Ubuwathi ubovu umphakathi wakwaJika ezindlini zemjondolo eMgungundlovu ufuna izincazelo ngokucinyela ugesi ngumasipala. Laba baqale bavala umgwaqo maqede balibangisa emahhovisi akwamasipala ngesikhathi samadina namhlanje. Sesinesonto lonke ugesi singenawo. Ayikho inothisi eyalethwa umasipala ukuthi why ucishe ugesi. So umasipala ngoba kwabonakala izimoto zimile la zakamasipala ezu2 bafike baya esigubhini emva kwalokho kwacisha ugesi basebethi usala sibonela-ke mase sibuyele endlini ngempela sekucishileke. Okunye kwako lokho okumthelela ukuthi sinesonto lonke izinto zibolile ezindlini sinanezingane eziphila ngemithi efakwa emafrijini eyimjovo so lezo ngane lezo seziyagula ezinye sezisebhedlela. Siyasibona ukuthi uhulumeni wethu osiphethe akezwa kahle mangabe siya kahle kuye sikhuluma ngoba sikwenzile lokho siya njengabantu siyokhuluma naye siyocela ukuthi sicela usilungisele naku sibona kunomonakalo la. Kepha abakwazi ukuthi basithathele ilokhuza ngalokho esikwenzayo. Uhulumeni wethu sesiyesaqaphela ukuthi isikhathi esiningi uthanda mangabe ezokulalela kube khona into zayenza like udlame kanje njengobasenza yila-ke sesibone bephuthuma khona bezosabela izidingo zethu. Kanti kwesinye isigameko esihlukile elokishini lasembali umphakathi uphinde wavala nakhona umgwaqo ukhala ngokuhamba kwagesi indlela engalingani. So into eyenzakalayo ugesi kule area yangakithi angeke ngithi kuleli wadi la ngasekhaya lihlukene nama-video 7. So kule video la ngasekhaya ukhansela sinokuphelelwa ugesi excessively ngendlela enga-understandeki. Siyazi kune-load reduction, siyazi ukuthi kune-load shedding. Kodwa manje indlela mabe kune-load shedding kufanele sicimeleke sonke, siyacimeleka ubuye abanye bagcina ngaleso sikhathi kube u2 hours. Kodwa futhi mangabe sekuyi-load reduction kumele sicimeleke sonke indawo. Kodwa indapho uthola ukuthi le area levidiya la ngasekhaya awusacishwa khona ugesi awucisha kwezinye indawo. What kind of load reduction is there? Yabo. So inkinga yethu ilapho ukuthi ingakho-ke manje sekendapho umphakathi sesiphuma siwumphakathi sisasiphumelele ngaphandle sizama ukukhuluma le ndlela ngoba asizwakali and asilwisi umuntu asishayi umuntu sivele savala umgaqo hoping ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuthi adhere to imfuno noma idingo zethu. Iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize uhlangane nabahlali basemjondolo kaJika. Umasipala usehlolweni lokuthi bonke abantu abakade bekweleta umasipala lawo bantu laba sinama disconnection enzakalayo. Senzile announcement ukuthi sesisukile kuma business sesibheke kuma residents lawo angawukhokheli ini ugesi. So okwethu ukuqinisekisa ukuthi abantu bayakwazi ukuthi ugesi bawukhokhele. Now sinohlelo-ke lokuthi-ke laba ugesi abangawuconnectile ngokusemthethweni ama-illegal connections siyawa-disconnect angeke futhi siwabuyisele. Kodwa sithi abantu aba-aplaye siba-connectele ugesi ngokunjani ngokusemthethweni. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Amalungu omphakathi asendaweni yaseTafelkop eThekwini asezwakalise kungenami ngesimo somtholampilo wabo osekupheleke iminyaka ungekho esimeni esigcolisayo. Lamalungu angathandanga ukudalulwa atsheleke iziko lezindaba ukuthi-ke lo mtholampilo uvula-ke nje izinsuku ezimbili evikini. Kepha-ke abahlengikazi bafika-ke selishayile-ke ihora le-11 emini bavale-ke ngehora lokuqala khona futhi emini nezinsiza kusebenza kazanele njengoba kuye kuphoqe ukuba-ke babuyele emakhaya bengasizakele kanti
kanti-ke ukukhathaza kakhulu izaguga-ke ezilanda imishanguzo yahlukahlukene ezigcina-ke ziphoqeleka ukugqiqa khona zibuye-ke zilambatha. Lo mtholampilo wamukela inqwaba yabantu ngenxa yokuthi-ke iwo wodwa osetshenziswa izigodi ezahlukahlukene kuyona le ndawo. Ubuncane beyinsuku ovulwa ngazo kanye namahora asetshenzwa abahlengikazi ungabi nezindlu zangasese zeziguli nokunye okuningi ngezinye zezinto ezikhalisa amalungu omphakathi. Okubhlungu kunakho konke uma uthi uyogoma ingane abakwazi ukukalela ingane ukuthi isindo sawo singakanani ngoba isikala banaso, amanzi awekho eklinikhi. If womile as a patient eklinikhi awukwazi ukuthola amanzi, awukwazi ukuya etoilet if ufuna ukuyikhulula ngenxa yesimo esikhona kuleya klinikhi esiyinkinga. Ogogo mabefika bezothatha amaphilisi bathola uhalf, kwesinye isikhathi onesi abafiki, kwesinye isikhathi iklinikhi wathi uyivula past 8 kodwa onesi bafika eklinikhi ngabo 11 kuya ko 12. Uhlele eminyango noma kuyashisa noma kuyanetha kuyafana nisuke nihlele eminyango nilinde ukuthi kuze kufike bona bevule. Izolo nje uantu wami fanele ahamba olanda amaphilisi eklinikhi akakwazanga ukuya kowalanda ngoba eklinikhi bingekho. Asazi ukuthi sisebenza kanjani, asazi sekwenzakalani. Yevile eshumini iminyaka lo mphakathi ubekezelele lokhu kwazise kusukela wakhiwa yiyo impilo ephilwa kule ndawo. Nangesikhathi iziko le indaba lifikele mathupha kuwo ubuvalwe thaqa. Kubikwe ukuthi akukho ngisho izinsiza zabagula kakhulu. Njengoba eningi labantu lingasebenzi bayaphoqeleka ukuya ezindaweni ezikude ukuyofuna usizo lwezempilo. Ayisizizwa kabuhlungu kakhulu ngoba phela manje abantu abaseduze kwethu siyababona ukuthi bayathuthuka, impilo iyaqhubeka phambili, kodwa thina manje sisaloko sidonseleke emuva, sasifila sacinezelekile, asikabi nayo inkululeko ezumphakathi wala eTafelikop. Kuzokhumuleka ukuthi phambilini iziko le indaba libike kabanzi ngenkinga yokwantula amanzi kwenye ingxenye yakuyo le ndawo nobukuze kubaphoqe ukuba baphuze exhaphozini kwazise nezimoto eziletha amanzi kuphela inyanga zingabonwa. Banxusa umnyango wezempilo esifundazweni ukuba ukazwele. Bese ngajabula ukuthi basize futhi bakwazi phela ukuthi isebenze every day ngoba phela abantu bagula every day kumele baye eklinikhi zonke izinsuku. Mabezosiza nje ukuthi kube khona ngisho yonke imithi yezingane ngoba sikihambisa izingane ezinenkinga, sibuye ingane engaphethe lutho ngoba kuthiwani umuthi othile awukho, iPanado ayikho. Uthothi ingane uyayijova kuthiwa umgomo walo nyanga osuku uyigomela yona kuthiwa awukho, sekumele ubuye ke ngalowo ndlela. Isikhathi esiningi ke ukuthina abantu besifazane siye khona siyofuna imdovo mhlawumbe ukuthi mhlawumbe siprevent. Sekumele ke ngibuye ekhaya ngihlale ke manje ngingazi ngizosebenzisana lapho ngaze ngiendaphe ngize ngithole ngisho ingane engavanga ngize ngihlelele. Umnyango wezempilo esifundazweni uthembise ukwenza uphenyo. Eyindabeni za1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Inhlangano yezithuthi zabafundi South African School Transport Association uzwelonke isiveze ukuthi-ke ihlela imashi ezoyibhekisa emahhovisi ezokuthutha kuzwelonke ukuyokhalaza-ke ngokunganakwa kwezicelo zabo ikakhulukazi-ke ngokuthi-ke babe semthethweni baphinde-ke basebenzisane nohulumeni. Le nhlangano isho lokhu-ke ikhuluma nethimba eThekwini emva kwesitatimende-ke abasikhiphile esinohlu lwezinto abakhala ngazo. Le nhlangano ithi ukunganakwa kwezicelo zabo kanye nokungabambisani nohulumeni kanjani abemboni ezokuthutha kwamatekisi kubadelela izinselelo eziningi abangazazi bazozixazulula kanjani ngoba nabo lo msebenzi abawenzayo bathi ibhizinisi lokuziphilisa nemndeni yabo. Siyafuna futhi ukuphinde sihlale phansi noSantaco ngizothi obaba bethu because obaba bethu ibona abadala kule industry, ibona abayazi indlela yaphambili. Siyafisa futhi ukuhlala phansi nabo sike sibuze ukuthi kahle yiphi indlela efanele sisebenzisane ngayo because siyezwa kunabanye abakhokhiswa o3000, kunabanye abakhokhiswa o2000, kunabanye abakhokhiswa o200. Siyafisa ukuthi sihlale phansi sithole ingqikithi yonke lento, sithole ukuthi ngabe iqiniso yini, uma iqiniso why abantu bakhokhiswe imali kanje eyani akuchazwe, sihlale phansi sixoxe sibone ukuthi kuphi isolution esingafika kuyona. Batho kunye ukubakhathaza kakhulu ukunganakwa kwemisebenzi abawenzayo kodwa kubeni ugcina usubenza abazali kulabantwana babathuthayo. Unomzali ofika ngo10 o'clock ebusuku ingane sikusilele aphinde ahambe ngo4 o'clock ekhaya ekseni ingane still isale.
so ingane ayimazi umuntu emaziyo emina we are co-parenting kulezi ngane lengane makwenzekile mhlawumbe ukuthi ishiwe ilunch ekhaya emina ngiyinikeza 5 rand be-hot dog lengane makwenzekile ukuthi ayiphilile kahle ngalolu suku mhlawumbe ikhishwa isisu uma imoshele emina fanele ngiyime la emgaqweni ngicela emzini yabantu ukuthi ngicela ukugeza lengane ngiyigeze lengane ngoba ngeke ngihambe naye kunuka kunje emotweni fanele ngiyigeze mina ngiyithathe ngiyifake emotweni ngiyihambe akekho umzali osikhokhela extra walokho uKhumalo ubesephinde egcizelana ukuthi bafuna nokuthola izimvumo la bezopaka khona izimoto zabo ngoba basithola sebeboshwa nsuku zonke ngoba le ndlela bekuthi amaphoyisa ayasihlukumeza kakhulu ngoba ayasijaha kwesinye isikhathi njengoba ehlaha namanye ama-industry ayasijaha nathi 2 asinazi indawo ezi-designated la isikwazi ukupaka khona safely sikwazi phinde ukuthi ntambama sibuye ney'ngane njengoba usibona nje isesigangeni la siyakhokha siyacela kulowo muntu sikhokhe leyo mali esikhokha ngoba le mash bahlela ukuyenza ngenyanga ezayo emahhovisi omnyango wezokuthutha kuzwelonke Kodwa Sibisi ngiseThekwini. Asike sithishelele etolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Bukeleke usabukele zona indaba ze-1KZNTV asikhumbuze lezo okuyizona ehamba phambili. Ibekwe endlini yano yokugcina induna yesilo imiphakathi yaseMgungundlovu ivalwe kwemigwaqo ngeMbhikisho. Kanti ke umphakathi ukhala ngesimo semtholampilo. Kwathulwe ngokusemthethweni ke uhlelo lwentsha iYouth indaba ezobheka ke iziselelo intsha ngaphansi kwesifunda ugu ebhekene nazo. Usekela meya kumasipala ugu Mandla Chiya uthi ke bathulele luhlelo ngenhloso ukuxhumana nentsha ukuthola ke kabanzi ngeziselelo ababhekene nazo okubala ke nokwentulwa amathuba omsebenzi bese ke behlinzeka ngosizo kakhulukazi ke kubahlomisa ngolwazi oluzobathuthukisa. Intsha yesifunda ugu ithole ithuba eliyingqayizivele lokuhlinzekwa ngolwazi ngesikhathi kwethula uhlelo iYouth indaba. Usekela meya kumasipala ugu Mandla Chiya uthi bahlomisa intsha ngezindlela zokubhekana nezinselelo abahlangabezana nazo ikakhulukazi ukweswela amathuba omsebenzi njengoba kunentsha ehlele emakhaya neziqo. iYouth yethu in particular le eqhamuke emakhaya engenawo enama skills but you don't have ama job opportunities and sizobhekelela leyo nto like thenike sikwazi ukuthi ke sihlangane ndawonye so that will be able ukuthi ke abanye bakwazi ukuhlomula emathubeni omsebenzi azokwazi ukuthi ke atholakale ekhona la njoba sishilo ukuthi sihlanganise izinhlaka ezahlukahlukene osomabhizinisi abanye from banks as they were doing their presentation and bonke labo to put imqondo yethu together izokwenza ukuthi i-economy yethu to make yonke youth yethu to be involved and participate to build i-economy ye district. It will create a job opportunity even to those abangasebenzi abahleli emakhaya njengamanje. Ubese thinta udaba lwezinhlelo zokwakhiwa kwechweba endaweni yasoGwini lapho lizosiza khona kakhulu ekudaleni amathuba omsebenzi. Lama harbors one azovula amathuba omsebenzi in particular azokwenza ukuthi iYouth ihlomule kakhulu kuona njoba kufakiwe siyazi ukuthi makulandelwa ama processes kuba khona ilokhuzana ama plan afakwayo and njoba elokhuzana iplan esekhona sekuwukuthi manje sikwazi ukuthi kuhlanganyele zonke lezi zinhlaka zihlale kwaze ukuthi ayaqala come 2023 yakwazi ukuthi manje wonke lama project lama harbors azokwazi ukuthi anikeze abantu abasha ilokhuzana amathuba okwazi ukuthi ke bakwazi ukuthi basebenze and ne district as a whole ikwazi ukuthi ihlomule from kuona lama harbor lawa azobe enziwa la ngaphansi kokho. Yintsha biyingxenye yokwethulwa kwalolu hlelo ethi ijabule kakhulu kuba yingxenye kanti ubonga nethuba lokuthi batshelwe ngezinhlelo mayelana nokweswela amanzi endaweni yasoGwini. Sikuthole kubaleka kakhulu ukuthi sigcine sibe nale youth indaba ngoba sesikhulume kakhulu ngezinto mhlawumbe esizigcine sizizwe kuthiwe sizixoxiwe
inkinga efana namanzi sebesichazelile ngalozo zinkinga nokuthi athina ama programs nokuthi mhlambe solekelela ke ngolwazi abantu abangalitholanga lethuba lokusibambelana nabo namhlanje. Izindaba enze 1KZNTV kube kuzamando sicele ngisesayidi. Okhulumela ke umnyango wezokuxhumanisa eGCIS ngaphansi kwesifunda umzinyathi uthanda inkosi Zulu senxuseka abantu abakhela umsinga kuke basebenzise ngendlela lesi sikhungo sikahulumeni esinikeza ke ngosizo lenhlobonhlobo ithuswa ngisense sethugela ferry msinga ngaphambilini ke ebesaziwa ngokuthi ke kuse Home Affairs. uZulu ke uthi kumele umphakathi ukwazi futhi ukuqonda ukusebenza kwalesi sikhungo ukuze ke ugweme ukuhamba amabanga amade befuna usizo kanti ke balishiya ngemumva. Bekhuluma kanjena ke njengoba namhlanje kuqiswa isonto lokuqhuquzela ukusebenzisa ama-two-song center emhlabeni jikelele olwaziwa ngokuthi ke annual two-song week eqale ke ngomsombuluko. Lesi isikhungo esitholakala ethugela ferry maphakathi nomsinga siwusizo kakhulu kemphakathini owakhele le ndawo njengoba abasisebenzisayo bethola ukusizakala okwahlukahlukene endaweni eyodwa njengoba kuhlangene iminyango eyahlukahlukene edingwa umphakathi wasemsinga ngosizo olufana nabameli, ikolishi lokufundela ikhompyutha, umnyango kalima kanye nokunye. Sifisa ukuthi nje abantu bayazi kakhulu ithugela ferry two-song center ikakhulukazi kade beyazi ngendawo ekuthiwa i-Home Affairs. Njengamanje sithi siqhuquzela bonke abantu abangaphasi komsinga ukuthi abeze bazosebenzisa ama-services atholakala ngaphakathi ethugela ferry two-song center. Ama-services esingawabala khona ngaphakathi two-song center singabala umnyango waka-Home Affairs. Sineminyango eyahlukahlukene khona uLabor osebenza khona ngolesine nangolesibili labantu abakwazi khona ukuthi ba-register khona o-UIF bakwazi ukubhalisela kuma-database of unemployment. Sino-CWP khona la ngaphakathi kwithugela ferry two-song center la abamphakathi ukwazi ukuthi usizakale khona ngezinto zo-community works. Okwenza kube lula kakhulu ke kubantu basemsinga ukuthi bafinyelele kulesikhungo ukuthi ke sitholakala maphakathi nomsinga. Sineminye iminyango eyahlukahlukene ilesiza kakhulu ikakhulukazi abantu basemsinga njengoba sikwi-central point yasemsinga la umuntu oqhamuka khona ethugela oqhamuka phezulu emsinga top uyakwazi ukufitha Africa sithole la kube lula ukuthi asithole la azokwazi ukusizakala ikakhulukazi eminyangweni yaGCIS uthola kakhulu information malana nezinsiza ezahlukahlukene esuke zikhona zo-offerishwa uhulumeni. uNdabezitha unxuse kakhulu umphakathi ukuthi usisebenzise lesikhungo ukuze uthole izidingo ezahlukahlukene. Libaluleke kakhulu isonto la le annual two-song week eselihlanganiswe uhulumeni balihlanganisa ne-public service week. Lelo sonto siqhuquzela kakhulu ukusebenza kwahulumeni ukuletha izidingo zabantu emphakathini. Siyakujabulela kakhulu ukubona ukuthi umphakathi wakithi uyeza kakhulu uzothola izidingo ezahlukahlukene kuhulumeni. Siyafisa ukuthi sibanxenxe bonke abantu basondele kakhulu bazoba ukusebenzisana nohulumeni bathole izidingo ezahlukahlukene kuhulumeni ikakhulukazi kuma-two-song centers ahlukahlukene across the province. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMsinga. Asike sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Bukeleke usabukele zona indaba ze-1KZNTV sikhumbuze ke leze besithe izona ehamba phambili osukwini namhlanje. Ibekwe endlini yano yokugcina induna yesilo imphakathi yaseMgungundlovu ivale kwemigwaqo ngeMbhikisho kanti ke umphakathi ukhala ngesimo semtholampilo. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi ke liwu-17.69 maqhathaniswa nedola semelika libe u-19.80 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-17.33 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,669 i-ounce kuthi wolo ongahluziwe wona ube u-$90.46 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Livalweke ngesasasa iwindi lokucocoma kwabadlali kwi-Premier Soccer League PSL njengoba belivalwa phakathi kwamabili. Phakathi kwamaqembu abonakele eqinisa isquad zawo Orlando Pirates emangazeke abaningi sayinisa umdlalo wasesiswini Marumo Gallants undaba kayithethwa Ndlondlo kanye noKhemith Erasmus Sundowns yona isayiniseke isiqongqwane sasemumva saseMorocco kwathi Cape Town City yabolekwa uLail Lakay obegijima ku Downs.
Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyagoqa besiphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo ngifisa impela sonto emnandi.